ready? Make up a second for makeup. It's cutting now. I'm rolling. Yes. In 5, 4, and action. Mfethu. Khathele mfethu wena ufika ekhaya mfethu. Awumfanele siswana yabo. So mfethu ngithenga ngiyenze nje. Ngininge naye mfethu imali 100,000 mfethu lona. Ungaphinde mfethu ukubhadela apha egcekeni ekhaya mfethu. Angifisi uphinde ngibone nosisi wami. 100 bani? Mfethu thatha le mali mfethu. 100,000 hayiletha hayi. Hey, cut. Yini manje? Yini inkinga yakho? Kanti ufundeni wena? 100,000 nje uthenga 100,000. Angamane omthathu sisi wakhe mfethu 100,000 lola. Isicrep sithi busela imali ke. Uyithathelani imali? Ngimni. Kanti una intombi nje awuyifuni. Malini la mfethu 100,000. 100,000. Ubani lesibini sibhalele leso script. Usola wena obhalele amasimba ngeke bafethu. Yabona sukhathala thina wena. Mana mfethu wena uma uye kwande. Uyisela imali yomuntu kuyena. Okay, scan phansi. Atali ya mama yake kama naye. Yeba nangi.